Kunensizi la engiyiphethe, kodwa sengiyiphethe la madoda kunensizi le engiyiphethe. Uqaba nje lapho isensoko sangasese ngishaya ithuluzi lakho unushali la liyaqala khona ithuluzi lakho. Hawu wesho umuntu wesifazane usumqedile umbambile idliso leli muntu ngelikhandela lona kahle ngokomthetho lempandile ekhandela abantu besifazane ukuthi bachabe bona la isensoko sangasese ukuze thina amadoda amazikelile sengaphinde sibheka abanye futhi sengaphinde futhi sibe nezwi ngaphezulu kwabo sithobe ithobe lomthetho wabo sibathande bahlale bazozwana emakhanda wethu. Kodwa manje mina njengeyamacala ngiyayijika ngezinyawo basa ngiyawucisha nginika nina manje amadoda lokuthi lo ngubeka on promo only for 20 days from 10 February until 28 February izobe ku-promo le nduku le yesi-add another 2 days ngoba uFebruary wethu mncane sithi another 2 days kusho ukuthi uyophela le promo yophela nge-2 March. Bantu bakithi ngiyacela-ke manje ukuthi ningayigeji le mpande ngoba banishayile. Umuntu wesifazane uyacathwa la manje mina ngiyayijika ngizokuthi nawe ndoda qaba ukuthi-ke manje uma ngabe ucabile lapha ungene isitho sangasese angaphinde abheke abanye umshayile abheke wena kuphela. Abantu besifazane laba bayasebenza. Umuntu wesifazane uyavuka umfazi wakho lotambe emsebenzini awazi uyenza emsebenzini bayamsibeka uThabiso bayamsibeka uThabanga laphaya wabathela ikhaftino kodwa kulesayini sapha ikhaftino ezithi umfazi wakho uthi lesi time lesi lunch baba vuka amaqandeni bazokudlela kuThabanga nakuThaba lapho mangabe wona nyokomgcabe qaba kuwe isitho sangasese ungene kuyena umphila ndaba lo uyohlala acabanga ngasonke isikhathi uyohlala thanda ngasonke isikhathi uyozula ekhanda lakhe akunandoda yomshela. Kodwa lokho akusona isicupho kodwa lokho akulona idliso kodwa kuyikhombo of the two isicupho and idliso at the same time. Isicupho esinjani lesi? Isicupho sosumfazi akangasheleki inhlobo umfazi akasasheleki anyeke basamkhanuka abanye abantu besilisa anyeke asasheleke anyeke basamthandi usanda wena kuphela. Bese-ke manje yena futhi imenze ukuthi ilahle acabanga ngaso ngesikhathi akucabangele noma semona kubuye nesheti akubuye namakawusi akubuye nebhandi namahoyi umfazi wakho akuthini 6 pack akufunakali lokho futhi uhlala acabanga ngaso ngesikhathi imali yakhe kube ngeyakho. Ngisho amakhadi wakasebhenki manje uwena nje mose uwena ndoda yakhe uyenzani umfazi ngoba imali wena owazoyilawula njengomuntu wesilisa. Ngithi mina sicabe njengamanje ilunduku le on promo only 1000 rand for 20 days. Bantu bakithi uzicaba nje lana bese uyangena. Uma usungenile usuqedile awuyenzi okuningi awukhulumisi le nduku le iyawo azosebenza kumele ukuthi uwenze wazi wahlangana nje nina ukungcola kwakhe wangena kuwena isishayile. Okubaleki nawo konke abantu bakithi nakho uma ngabe usebenzisa ijazi umuzala naye ungalifaki ukuze lifikile ufike ulifake la bese la ucabe khona ingani phela uma ucaba ngizocaba la iqala gonduku yakho ijazi lakho ungalifaka ungaliqinise la ukuze ukungcola kwakhe lokho zokufica lapha phakathi uhlangane nanenhlanga zakho lezi into ebalekile leyo. Kodwa uma ngabe ufaka ijazi kuhle kakhulu wavela ukungcola kwakho uzohlangana nenhlanga zakho usumshayela umuntu wesifazane uyozwa wena athobela kumthetho akunike indawo yakho njengendoda azibone naye umfazi azibone naye ukuthi nawe umyeni wakhe futhi ukhethekile ukuthi wena ngayizivele lokuthi uyebonke umuntu wesifazane kodwa ukhethe yena. Madoda enduku le kuniphomo kahle ngiyaphinda futhi akuyona yini yabo mama kodwa sengibuthi labo mama laba bacaba too much bangene too much ekhanda lenu nani cabane nami ngithi manginike uthi kushaywane ke once let the best man win. Uma ngabe nawe ucabile nawe caba umshayi ungungcolo manishayele phasi ekhaya kube khona ukufunda manje kumanje phasi ekhaya angashaye wena bese ugobele ngaphansi ungasakubona udoda bakho kanti ushayile. Shayanani mangabe nashayana umnandi ekhaya ndoda vuka amaqandeni ayekho umfazi phasi ikhaftini ezi2 akanalathi lethi time next la uphathela lo omunye asebenza naye emsebenzini. Uma ngabona umfazi nje osebenzayo basoba uzokulamisa. Induku ikhona ukuyisicupho induku ikhona ukuyidliso gcobe sisensaka sangasese bese ngena phakathi ngokuphila ndaba yamacala ize ngingana sixazuluza inkinga